ubani ongalinganiswa nawe? Ubani uNkulunkulu onjenga ubuhle kakhulu wena? Ubuhle bakho abunakuguqulwa. Ubuhle bakho bungumangaliso. Ubuhle bakho bumile kuze kephakade. Ubuhle bakho baba wethu onamandla. Uyababhula usuku nosuku empilweni zethu. uNkulunkulu wethu onamandla uyababazeka. Wena wedwa libona kuqala uyabongeka. Wena wedwa uNkulunkulu ophezulu konke akekho njengawe. Ekuseni nanku udumo siletha kuwe. Ekuseni nazi izibongo siziletha kuwe. uNkulunkulu wendalo yonke. Egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Ayethe Thixo wethu. Ayethe Somhlekazi. Uyababazeka. Ubaphilileyo ngongcwele. Uyamangalisa Thixo wemikhosi. Egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Azodala kuwe uNkulunkulu ophezulu konke.